Wasushilo-ke uDeep Kiss inside the groove. Nanqa. Kodwa kusala isavana yanqaba ukuwa phansi. No hold both of them. Yasinovela ingane yabantu. Yes, yasimbuka emehlweni. Focoka nekhala. Waseyibamba ngapha ngemuva wayifasa. Do not move. It's too early. Lo mfana kungikhumbuza nami ngiseyiswidi ngisengangaye la ngafika khona ekonka phakathi inside Soweto la ngafika khona ngaqonda ngqo kwimenenja yakhona ngase ngihlohla uDeep Kiss nanqa. Lapho-ke ngafika kwashuba kakhulu kwaphenyeka yonke into engaphansi kwesiketi yes kwahlala obala izinqa zesele. Ama-bodyguard akhona-ke ayengeze ukwenza lutho ngoba yazi ukuthi isibhaxu sikhona.